Sinibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Nikhuluma ke naye ke uPhumlani wakamhlongo. Siseyintabeni zaseThembeni endaweni yase Ward 11. Sizeke ngodaba likamama ke asibhalele ilona esizocela ukuthi ke mhlambe nisinikize indlebe babukeli bethu bakaDukuza TV umama achaze udaba lakhe sibone ukuthi ke ikuphi la singancedisa khona siyaba kuDukuza TV ngoba thina siyazi ukuthi sidumeke ngokuthiwa sisiza abaseyinkingeni esifike nala kungafikwa khona nesingakafiki kubona babukeli bethu siyacela nje ukudlulisa okukhulu uxolisa ukuthi ke siyazi ukuthi ke kuningi laba sibhalele khona nesingakakwazi ukufika ngeyingqinamba ke eziningi naziyo nanuke empilweni kuningi nesihlangabezana nakho bakwethu kodwa ke sithembisa ukuthi ke siyohamba sigcine sifikile inkinga nje ezincane ezisibambile sicela babukeli bethu ke umama esazodlulisela udaba ningakhohlwa ukulike and subscribe ni comment niphinde ni share mawami ngicela ukubingelela nje babukeli bethu bakaDukuza TV mase nje mhlambe usibikele kancane udaba esize ngalo ukuthi ke lo mkanjani ukuthi sibone ukuthi kuphi lesingancedisa khona babukeli bakaDukuza TV Sanibonani ngiyanibingelela ngabalaleli kaDukuza ka TV. Igama lami nguNonhlanhla kaMzimela. Ngihlala eThembeni ku Ward 11. Nginomntwana owalimala la. Udlala ibhola, udlala eThembeni egroundini ngaseMbekamuzi. Igama lakhe uMthokozisi Mzimela una 14 years. Umhla ka 13 May ube practicing egroundini eThembeni kushuthi walimala elinyazo omunye wabadlali ngephutha ke ngoba phela izinto enjengalezo vele ziyenzeka manje ngabadlali bamthatha bamse esibhedlela eStenga bangifonela basho ukuthi umntwana usesibhedlela shuthi umama kakhuthi wakhe wazongilanda la endlini bangithatha bangihambisa nami esibhedlela eStenga mangifika esibhedlela ayi ngifika umntwana ngempela ayi usenhlongweni uphukile futhi kabi ayi kahle ngafica udokotela owakazwani udokotela somncane okuyena wami-attenda wangitshengisa i-x-ray wangitshela ukuthi uyiphukile umntwana kabi kodwa usadlulisele i-x-ray yakhe kumphathi wakhe esibhedlela shuthi yabuye irespond kudokotela lo wayidlulisele kuyena wathi umntwana ke uzofanele abuye ezofaka insimbi basibokhela umhla ka-20 oku Wednesday isonto lalilandela lele akwenzeke ngalo isigameko ngoba umhla 13 nawo ngolesithathu basibokhela lesithathu lizayo shuthi ke ayike amfake into ukhonkole ibhandishi lokusupporta unyawo lakhe then mase bembhandisha unyawo lonke sibuye ke size ekhaya basinikeza ibuprofen nje amaphilisi nePanado ayisibuye ekhaya nomntwana ephukile njalo sihlaleke sibuyele ngomhla ka20 masifika ngomhla ka20 sifike sifice uDr Mudli naye ke nomunye udokotela noma ngasakhumbuli noma kwaku Dr Ndlovu kodwa babe uthiwa udokotela ayikibasizane ke nonesi uNjabulo sasimfice khona esibhedlela osebenza khona ekliniki OPD shuthi ke uMudli athi bazomshifta ithambo lakhe umntwana balibuyisele esimeni then mase bemfaka ukhonkolo bafuna ukubona ukuthi kunjani if ukusebenza lokho bazomyeka nokhonkolo makuthi akusebenzanga kusho ukuthi ke uzofanele ke kube nenye option ezokwenzeka ayinanga impela bamlokhuze kumntwana bamnikeza amaphilisi ukuthi bamjova umjovo ukuthi bamlalise kwasho ukuthi umjovo abamnika yona babefuna ukumnikeza umjovo angazi bathi 15 dose noma indlela babiza ngayo kwasho ukuthi wakhalonesi ukuthi ngeke indlela limele ngayo ngeke usebenze lo mjovo lo abafuna ukumnika yona bagcina bemnikeza u50 ongakwazanga nawo ukumlalisa ngenxa yenhlungu umntwana wayinazo akazange akwazi ukulala salinda lutho ukulala umntwana baze bamdraga then bathi basebemdragile ke baqala ke balishift unyawo lakhe ke kodwa ubhlungu wayibuza ngoba wayimemeza isibhedlela sonke ezibhlungu khona edragiwe wamove ithambo lakhe base bayamkhonka fast bamlula khona nayo asefake nokhonkolo salinda ukuthi ukhonkolo uthi uwoma kancane kathiwa sokwenza x-ray sahamba sokwenza x-ray masibuya ukwenza x-ray udokotela mayesecheka washo ukuthi no noma lishiftekile kodwa alikho exactly ngalendlela efanele ngayo wathi ulinikeza 90% it's not 100%. Okay ungaqhubeki nje bamcela ukuphazamisa kancane ngalesi sikhathi lesi bezoshift unyawo mangingaphosisi ukuthi ngifuna ababukeli bethu nabo bebese page elilodwa ngalesi sikhathi beshift unyawo usuku lesi7
Yebo kwakusuku lesi-7 ngoba wayefika esibhedlela ngomhla ka-13. Okay, sha. Ngifuna nje ukuthi sikwazi ukuthi sibambisane lapho ngoba ngiyakhumbula ukuthi wafika ngosuku lokuqala bamfaka lento eyibhandisho ishoyo wabuyela emva wasebuya ngosuku lesi-7 then base beqhubeka yonke le process oqhubeka ochazayo. Yebo wayithe mayibuya udokotela khona and wasichazela le nsimbi wathi izofakwa ngaphandle nje insimbi wayichaza ngoba sasiconfusiwe uzolokhuza kanjani. Washo ukuthi uzofaka insimbi ngelanga lokuqala wathi uzofaka insimbi mase sibuya naye. Ngicabanga ukuthi into wayitshela udokotela omkhulu kunaye. Okay mase sibuya ke uDr Mudli ke nangoku semfaka ukhonkolo naye safuna ukumzama ke. So i-x-ray mase ibheka wabona ukuthi alright lubuyile kodwa it's not 100% kulo 90%. Naye wasibukhela enye date yongomhla ka20 wathi uzomyeka nawo lo khonkolo. Sibuyele ngomhla ka20. Mhla 27 sibuye ngomhla 27. Nawu kusewulesithathu lo. Ayike ushaya umhla ka27 shuthi basinikeze ke ilokhuzana iphepha lokusilanda medication epharmacy ibuprofen nayo ipanadol leyo sabuya nayo ke. Noma yayizingasizi ngoba umntwana nje sukeleliwe ngomhla 13 ukulala nje into abangayazi bephila ngeenhlungu. Okay sahamba ke. Uma sibuya ngomhla ka 27 esibukhele wona ukuthi sibuye ngawo. Olesithathu futhi isaba nenkinga nje kokuqala ukuthi sifike ekseni yokuthi ifile yakhe yokuqala ayenze ngomhla ka13 ene-information ngomhla ka13 information yangomhla ka20 ayitholakali nama x-ray konke. Shuthi thina safika ngo6:30 bangibize igama lomntwana ngo7:30 bangibuza ukuthi ifile yakhe iphi ngisho ukuthi no sigcine epharmacy file. Ayike kuthuleke kuze kushawo 9. Kuze kushawo 9 ngiyabona hayibo isikhathi sihambile phela manje. Ngiye ngobuze windini ukuthi hayibo ngoba kwakubabe uthiwa abantu abebesebenza kwakubhuti nosisi but umuntu okuyena wayibiza amafile kwakubhuti nje. Ngimbuza ubhuti ke ngithi bhuti ngicela ukubuza ngibizwe ngo7:30 ngihamba nomuntu ohlele ku wheelchair la sifike ngo6:30 ngo7 yasibiza nathi ifile yakhe aniyitholi namanje ayikatholakala yini. Bhuti athi nje ngizomfaka indabeni angazazi yena indaba yefile yena akazi angibuze lo muntu engikhulume naye eqaleni. Ubhuti ngimchazisele ngithi bhuti wena ola iwindini lo muntu ongibizile akekho ngisho la ngimboni kusukela ngo7 angaze ngimbone seku9 manje ngizomthatha. Shuthi lo muntu mayengasefike ngo12 ngohlala kuze kushawo 12 ngilinda umuntu okuyena ongitshele lokho. Athi ubhuti hey linda wena umuntu okutshelile mina ngibona ukuthi ngenza umunye umsebenzi la ngibiza amafile. Ngime eceleni ke abiza abantu amafile. Usisi shuthi ngicabanga soyibheka amafile ngoba waqhamuka eshophe ebheka khona lapha ngamemeza ke usisi asondele lo usahambile ulanda amafile amanye athi yena kuthiwa ngenzelwe enye ifile ubatshelile ukuthi abangenzele ifile entsha ahambe futhi naye. Mayibuya ubhuti ngithi bhuti usisi uthi uthena ngenzeleni ifile entsha athi yena utshele athi angazi mina usisi ngishilo ngathi ungangifake inkingeni engazazi isono samanje ngithwala icala ukuthi ungibona la emihle nakho. Ngibuza ngithi bhuti ubani ngizokhuluma naye mhlawumbe ongangisiza since ungakwazi ukungisiza wena. Athi ke yena ayihamba uye ngale eminyango lapha eceleni wemanager ukhulume nayo. Mangifika nginokhe ngingene ngempela imanager ngibika udaba lami ithi angimi kancane izongibiza. Ayi ngime ngempela kuphela ngo5 minutes ngimile wangibiza ubhuti omunye ke wangenzela ifile. Wangenzela ifile elisha athi ngihambe ngolanda ama x-ray. Uma ngifika ngale kuma x-ray bathi ngeke bekwazi ukunginika ama x-ray ngoba ayikho into eshoyo ukuthi ngine x-ray because ifile yintsha ayina page ayinalutho ekhombisa ukuthi lo muntu usekwe ipatient elidala la ekhaya. Alright ngihambe ngiye clinic ngifike ngitshele unesi unjabulo unesi Njabula ngenzele iphepha athi ngihambe ngokwenza x-ray ngifike ngenze x-ray ngibuye. Mangibuya sabona yena futhi uDr Mudli. Dr Mudli mayibheka elokhuzaneni kwe-x-ray abona athi yo umntwana mawakhe ngicela sinimazise nani ngicela ngaphatheki kabi udinga insimbi. Asichazele insimbi ukuthi kuzofakwa into ngaphakathi kanjani masiphumela lapha ngaphandle kancane yabo. Angitshengisa ukuthi lapha kwithambo la bekuhlukana khona iqakala kuthe ukuhila kancane lapha ngaphezulu esithweni kuphukile straight nangala esidini anganoma umthambo noma yini lokushona phakathi. Asho ukuthi ke iyo lento ezomenza ukuthi afake insimbi kwathi ngoba uma ngabe engayifaki insimbi uzokhubazeka imilenze yakhe izongalingana. Yo khona kumnandi ngoba ngagcina ngikhala ngaphambi kwakho udokotela before ngimtshele nami ngakhala kwakuhlungu ngoba ngiyamazi ukuthi insipho beyisaba kanjani uBoy indaba yensimbi. Kodwa benganayo ichoice ayisahlala salinda udokotela athi ke yena kodwa usalinde impendulo kumphathi wakhe.
angempela sahlala wayesethi ke yena hayi asihambeni sibuye Monday uMonday kumhla ka1 June wathi ngoba ukube kuthiwa kugcwele esibhedlela ngabe umntwana uyalala khona namhlanje ngawumhla 27 kodwa kugcwele umbheda wokho hayi ke sithi hayi ayikho inkinga ke nathi sigoduke ke silinde imoto lesiqashile sihambe ke sigoduke sekhaya mhla ka1 sifike futhi ifayili le ebesinayo iqaleni unesi lapha abasebenza khona eOPD wathi ngeke ngize nginikeze ngoba nayo izophinda ilahleke wathi ngizoyibhala ngizoyifaka la kwi-x-ray phakathi ngibhale ukuthi for admission manibuya nina ngomhla ka1 nize la yebo ngoba uDr Mudlo eshilo ukuthi ene mangalahleka le file soba senkingeni ngoba udokotela ozobumbona uzobuqala ukumbona ngizobe ngingekho mina kube ngingamina bekungcono lezi ezinye insuku ngoba sifica yena hayi nangempela sishiye khona laphana simasifika ke ngomhla ka1 sifika siqonda thina laphana hayi ke sithola ngempela ifayili ngoba yayibekiwe safica ukhona uDr Sikhakhane Dr Sikhakhane simchazele kusho ukuthi naye ngisho ukuthi hayi uzo admit umntwana enze yonke ke procedure yenziwa uma ngabe umntwana eze kwi-admission sihambe sewindini lapha siyobhalisa for i-admission yasasamagazi sihambe se-theatre siyosayina basibuzela ama-questions ngasayina ke hayi ke sabuya ke sahamba sabuyela khona emuva kodokotela eclinic futhi odokotela eclinic bafonele oport ukuthi bezomlanda ahambe yewodini umntwana kwakuyoshawa 9 kuseni hayi oport ukuthi abafiki kuze kushaye past 10 ngithi mina no Dr Sikhakhane asivumelekile nokuthi sihambisele thina yini patient ngayi wheelchair athi nayi uma ukuthi isibhedlela niyasazi ngihamba ngithi mina no angathi sihanjiswa ke as direct athi mase MS sohamba kanjani kodwa mase sidlulile sobuza kwakhona ama security laphana sibuze singangena eminyango wrong sithi ayi okay simqhuba umntwana ngempela sihambe mase singakafike MS sihlangane nobhot abawu2 India nobhuti nje umfishane baqhuba ipatient ngumbhede ayi sibuze ucela ubuze MS sihambe sipatient athena nabe sipatient thina yes sihambe sipatient ngophela nina nifoneliwe nangafika asithi ubhuti hayi kuyafana noma ngithiwa besifikile sisi kugcwele esibhedlela leli ulibona nje liphume casual siphindisela back khona ngoba umbheda awukho athi yena mina nginina ngabe niyaphinda la kodokotela nifeni batshela ukuthi kugcwele ayikho indawo ngoba niyohlala nengane ebhenchini simqobe siphindele emuva sifike simtshela uDr Sikhakhane athi okay lindani ngenzeka emini mhlawumbe kaze semikhona bazophuma ayisilindi ngabo 1 ngempela asitshela athi sheshani baqeda ukufona kuthiwa khona umbhedo owodwa ovulekile simqobe sishone khona masifika onesi abayazi leyo nto bathi bona hayibo kwaloku kufika abantu besuke eclinic kodwa thina sinayo asabekho abantu abaphumayo kugcwele esibhedlela bathi senze njani agcine efonile ke uneso yedwa afonele khona eclinic kodokotela futhi ke mayeqeda ukufona kuqhamuka unesi okunye eward nje asho ukuthi hayi ukhona umbhedo ngale ngoba khona ubhuti wayiloke edlula la eqoka bambuza ukuthi washintsha wasuthi uyagoduka ekhaya ngicabanga ukuthi wona umbhedo wathola umfana ke ngaleyo ndlela sawuthola umbhedo sahamba ke saya khona ke simshiya umntwana embhedeni ngayo umhla ka1 ake sigoduke phela sizobuya ngomhla ka2 mhla ka2 mina ngisemsebenzini eBhalito hayi ngabo 11 ngiyashintsha ngoba ngikhuluma nabelungu ukuthi kufanele ngisheshe ngiphume ngenxa yokuthi kumele ngibone umntwana ngenzela i-transport ukuthi ngisheshe ngikwazi ukufika hayi masifika lapha ngabo 11 ngithathi ngizoshintsha ngifice kunama miss call hawu in private number ngisayibuza ukuthi uba lo ngangifonela nge-private number ama calls amangala lisho likhala ucingo hayi mangilibamba ngithiwa kusesibhedlela eStenga kuthiwa ngizolanda umntwana udokotela uthi injury yakhe isindala ngibe sakwazi ukuthi bemfake insimbi ngibuze ngithi mina kanjani ngoba umntwana kusukela ngomhla 13 elimalile uyeza esibhedlela nina mase kufanele fake insimbi senibona manje ukuthi injury yakhe isindala kanjani sihamba ama appointment awu3 yes 4 le alale ngayo imanqa nibona manje nina lokho ukuthi sindala injury yakhe athi lo ukhuluma nomuntu orong ngcono uze isibhedlela sisi uhambe uye clinic ubabuze udokotela baphuma ngo4 athi uzobabuza ukuthi ene yindaba kuthatha isikhathi sidanga ngakithi mina ayi okay hayi umlungu secasukile naye athi prithi ungafiki ufike ngempela ubuze ngoba i-wrong lento abayenzayo emsebenzini even nanga umhla ka13 azange bebe happy ukuthi sibuyele nengane ephukile kwakumele kube khona into abayenzayo yabo kodwa ngoba singabantu abamnyama siphuwa asinayo vele imali ibhedlela zahulumeni lezi sibahambisa kusona senza lokho sitshelwa khona
Hayi mangifika esibhedlela ngifika ngempela ubaba wakhe ngimtshele ngithi hayi ngoba usendleleni esibhedlela kuthiwa uyakhishwa ngeke sakwazi ukulokhuza. Afike esibhedlela nawo sedumele ngithi ungalindi isikhathi samaviki sangena ngaphakathi. Afike angene ngempela usekhishiwe mina ngifika sekhishiwe embedeni yonke into yakhe sesinikwe nencwadi eyangomhla ka-24 June ukuthi uzobuye ezokhipha ukhonkolo ngoba bathi bazoshiya for u6 weeks. Nale nsimbi le bezoyifaka ukuthi uzohlala nayo 6 weeks mase yayikhipha. So sekushintshile manje ukhonkolo asezohlala u6 weeks now insimbi akasakwazi ukuyifaka ngoba injury yakhe isindala. Ake masifika laphana ngimthatha aqhamuka unesi ngize mina nesi yenzeka kanjani lento unesi angivale nje athi ngiyazi ukuthi udiniwe kufanele futhi udini athi kodwa cela ukudina kwakho konke ukukhiphela kodokotela mina ngunesi angazi lutho ngenze ngitshelwa khona. Ayike nangempela sihambe simqhube sishone khona. Masifika laphana unesi odokotela bathathu ama-patient ayingekho ngaleso sikhathi. Noma ngabazi laba abanye wesilisa oyedwa nowesifazane then kuma sekuba uzwane lo esamthola first day elimalile mhla 13 May. Ake masifika lapha ke ngifike ngichaze ngithi Dr. Zwane nangumntwana izolo ulalisiwe namhlanje kuthiwa somlanda kuthiwa injury yakhe isindala. Kanjani size ngomhla ka-13 wena wasibona ngomhla ka-13 okokuqala sifika la and wena washo wathi masibuya uzofaka insimbi. Athi lo dokotela lo shisi bazama ukubheka kwi-x-ray ngoba vele yonke njengomuntu ophukile yonke into esikhulumayo bangena kwi-x-ray qala babheke ukuthi lento esikhuluma ngayo injani. Mabe singe bonke ke shisi naye bheke kwi-x-ray nalo wabheka ayithole kuqala wesilisa ke asethi yena angihlisa umoya useyingane umfana amathamba azoyihlanganela ezisikhathi sihamba azoloke ehlangana umntwana. Ngithi mina ayohlanganeni ngophela uyayibona lapha kwi-x-ray ukuthi injani and uDr Muhli uthe kumina uma engabe engayifaki insimbi uzokhubazeka imlenze yakhe ngeke izile ingane. Athi nayi phela thina la singodokotela asifani khona odokotela abancane khona odokotela abakhulu kunathi. Ngithi mina uDr Muhli irespond wayithola kuDr Mkhulu kunaye. Salinda wathi asilinde impendulo sasendese kudokotela okusho ukuthi umuntu omkhulu kunaye. Usho kanjani wena? Athena yabona nje lo muntu osikwasitshe indaba yensimbi owafaka indaba yensimbi ekhanda lakho silayile nje ayidingi nje insimbi ingane izo recover ngoba semncane izonyuka azoyihlanganela amathambo. Ngimbuza ngithi mina wena ubona ukuthi nje mina ngijabulisa ukuthi ingane izofaka insimbi. Angijabulisa ukuthi ingane izofaka insimbi makuthi insimbi yona ibizomsiza umntwana kulungile. Ilo akekho umzali engakaza akuvume lokho uma ukuthi yona enye option akekho umuntu othanda insimbi nami angithanda ukuthi afake insimbi kodwa uma ukuthi izomsiza kulungile simlethele lokho ukuthi asizakale esibhedlela. Yabo nje wavelwa ngenza ngazi ukuthi ngisilima ngoba kwa Dr. Zwane lo seyaphika nokuthi yena uyikhulumile indaba yensimbi. Ade angikwazi ukuyiprove ngaze ngamtshela ngathi inkinga angikwazi ukuyiprove into esho ngoba ifile ilahlekile yokuqala esifike ngayo lesibhedlela le ifile yesibili. So wena usuzophika yonke into vele nawe into ishilo ngoba ubufakazi bukuleya file le nithi anithola ngalesibhedlela. Ayike athi ulokhuzane uDr Zwane ngilinde sebefonele udokotela omkhulu uDr Philey. Ngithi mina hayi kulungile ngithi ngizolinda ke afike uMethoni sisakhuluma akhulume noNjabule eceleni unesi futhi wayemchazela ukuthi isho ngoba wayesibone nanga izolo salinda umbhede wabuza isilaleni samtshela ukuthi no silinde umbhede kuthiwa kusagcwela akavuleki athi ayilindani. So manje sibona next day sisabuyile futhi nomntwana ngoba wayazi ukuthi umntwana uzolaliswa. Futhi siphumeke sihlale ngaphandle silinde uPhiley eze kuthina naye asitshele the same thing lesitshele lo dokotela lo ngaphakathi athi hayi usemncane amathambo azohlangana asikho isidingo sensimbi yonke leyo nto leyo. Esasichazela aqhamuka uPhiley. Mayifika uPhiley masethi yena usiyongena eclinic athi no ngifuna ngene ngala ioffice note ukuze ngezokuphazamisa abanye abafikayo ama-patient. Ayike nangempela sifakwe kulelo office. Masifika ke uDr Philey as soon as singena nje athi nje uyaxolisa. Athi ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi kube nephutha kodwa ngenxa yesibhedlela sethu sigcwele. Umntwana bengamele kudlula u10 days angayifakile insimbi ngoba bona abantwana amathamba abo akhulu usuku nosuku. Athi usuku nosuku amathamba abo ayakhula. Athi yena kwakufanele ngadlula u10 days. Ngithi mina dokotela iphutha labani ngoba simlethe thina ngolanga lokuqala la ikhe appointment esilovile. Sifika ngomhla ka17 nje vele soku 7 days lapho
nakhona nani ngakwenza lokho ukuthi nimfake esikhundleni sokuthi nimfake ukhonkolo nimfake leyo nsimbi because kwakuthiwa uzofaka insimbi nokhokholo omncane mayechaza umudli ukhonkolo ngicabanga ukuthi bezoba ngathi iboots angazi kanjani kodwa wayethe insimbi nokhonkolo. Okay, asethi yena uyaxolisa ngenxa yokuthi kugcwele esibhedlela akwazekanga kodwa umntwana asilindeni u6 weeks abuye ezokhipha ukhonkolo ngomhla ka24 June. Uma ngabe seyukhiphile ukhonkolo sizohamba naye ekhaya enjalo silinde ukuthi amathamba akhe athi ukushintsha aze aba amathambo omuntu omdala. Wathi yena amathamba aqala ukushintsha umuntu mase no 16 kuya ku17 awuyengane ukushintsha kuba ebudalini. Athi ke yena ke asihambeni kodwa kuzomela every 6 weeks every 6 months umntwana simlethe esibhedlela. Shuthi wathi ke yena uma la amathamba akhe seqinile ukuthi sawumuntu omdala maye seno 17 noma u18 ila asezoqala khona ke aye theater ayohlinzwa afaka insimbi leyo akumela ayifake ukuthi amathamba akhe alokhuzi. Ngimbuze ngithi udokotela sonke lesi sikhathi lesi uzohlala engayifakile insimbi u17 years. Athi inkinga ngoba lapha eqakaleni phansi okuhlangana khona amathamba akhe sekuthe ukuhlangana kancane. Uma ngabe bemuva bona manje ngoba ewumntwana uzokhubazeka. Wathi kulula umuntu mase namathambo omdala ukuthi akwazi ukuthi amuve afake insimbi then mase yabuyisela. So yena ngoba usemncane ikhisi yakhe ihlukile uzokhubazeka unompheka mabe bezimuva wona ngoba asedle ahlangana kwenye indawo. So asilindeni thina amathamba akhe azamadala. Manje akekho umzali onga-understand into enjengaleyo ukuthi umntwana una 14 years manje sizolinda umntwana asebe na 18 noma 17 amathamba obudala ukuze bese epholile umntwana epholwe amathamba endaweni engekho right. Usena 17 noma usena 18 uqala phansi uyozubuhlungu bokuthi ye theater manje uyohlinzwa. Sonke lesi sikhathi impilo yakhe izobe injani esikoleni gcine ngomhla ka13 baya understand esikoleni ngoba siyaxhumana nothisha wakhe uthisha sokhelwa sembekamuzi uyazi wathi umntwana kulungile somletha ngawo 3rd term esezobhala ngoba u2nd term akwazanga ukubhala bengekakwazi ukubhala ngenxa yesimo sakhe. Kwayikona umhlaka lo mase eya ku 3rd term usewumsebenzi sekumele aqashelwe imoto maye esikoleni aphinda landwe imoto ngeke akwazi ukuyihambela ngoba amathamba awahlangene. Yonke leminyaka shuthi nje sophila leyo mpilo thina azange libe khona iqiniso esibhedlela ngoba benayo ichoice ukuthi bamdlusele kwesinye isibhedlela uma bebona ukuthi bagcwele not ukuthi balinda sihamba ama appointment amangaka mase kuthiwa isindala injury kanjani. Siyafuna ubulungisa ngoba into abayenzile izange zibe yinhle ngoba ngempela alukho usuku nosuku esingamlethanga umntwana ngalesibhedlela. And naye miningi imibuza anayo uyasaba iyamstressa kwayena udinga icounseling ngoba iyamtraumatize lento ukuthi uzoya esikoleni uyazazi ukuthi ithambo lakhe ahlangene. Mangathini ingane mazithi ngisiyaphuma esikoleni ziyangiphusha khona impendulo engivele ngazi ngizoyiphendula kanjani ngoba ngiyambona ukuthi lento yemudlo usuku nosuku. So ngibe sengithatha isinqumo sesibuyile esibhedlela ngabhala incwadi ngayibhalela uPRO wasesibhedlela into eyenzeke from umhla ka13 kuze kushaya umhla ka2 ngifaka icomplaint esibhedlela. Sahamba nobaba wakhe ngolesine sayihambisa incwadi kulokhu PRO wesibhedlela. Yena wayiphume ngomhla ka2 kwakulesibili sina ngomhla ka4 ngolesine saye esibhedlela. Masifika lapha sathola ukuthi uPRO wesibhedlela usemeetingini sa-attendwa umama waseNdiya ufake ingubo zometro nomhlophe. Ngicabanga ukuthi uma ngabe uPRO ebusy uyena o-attendayo yes ama client afikayo noma ama patient afikayo. So uyena sakhuluma naye ngake nencwadi echaza yonke into ngangifuna bayisayini bengathi into engayikhulumile ngoba ukukhuluma ngomlomo nento ephatheke esandleni vele akaze kufane. Plus isibhedlela sitengase ngizwa ama cases amaningi ngawo ukuthi vele mawufika lapho uzofaka icomplaint izinto zakhona ziyanyamalala. Ngafika nencwadi echaza yonke into ngamenza ukuthi ayisayine nathi sesayina ngaba necopy ngamsayinisa necopy. Uma ngelanga sifika ngokuthi ngayibhala ngesiZulu angibhalanga ngesingisi ngoba ngangifuna into engizoyichaza kahle ngendlela engizwe ngayo ezongenelisa nami njengomzali. So ngoba yena umama waseNdiya kwamele ngimchazele ngeEnglish ngamchazela sonke udaba lo mntwana ukuthi luhambe kanjani naye kwamphatha kabi njengomzali kodwa
ayikho na into engayenza. Into asitshela yona ukuthi asilindeni ulokhuzana o-PRO wesibhedlela uzosithinta siye kwi-hearing nabo bonke odokotela laba. Wathi wangibuza ukuthi indaba yefayile elahlekile nendlela engiphatheke ngayo ekuseni ifayile lidukile ngikubhalile phansi. Ngasho ngathi ayikho into engayibhala phansi. Wathi it's okay, hayi ke silindele ukuthi bazosifonela. Uma ukuthi bangasifoneli washiya inamba ezo3 office lakhe nelika PRO unqobile nelika uMr Cela umphathi wesibhedlela, inamba ezo3. Wathi mangabe engasiphenduli sizolokhuza ngifone mina. Angibuzanga into eningi because mina ngibhalile lapha ukuthi ngidinga bangiphendule in 7 days. Angeke ngilo ngifonela isibhedlela mina. Ngilo ngifone esibhedlela ngifonela ngomsebenzi wafana ngabona ba-attenda le case angithi. So njengoba ngibanika u7 days ngilindele ube bona bangifonela. Ngizosisa imali yongifonela esibhedlela. Already sengiqashe imoto lesi esibhedlela umntwana anginayo lo mali. Kuthe Monday bafona futhi mina engangisemsebenzini ngabona ngama miss calls bafonela kubaba wakhe kosashiya inamba zo2 basho ukuthi kwafona uPRO unqobile wathi uzosifonela for hearing. Utshela same thing lesitshela yona ngelanga lokusikhuluma nomama wasendiya. Kuze kube namhlanje akaze basiphendule. Sigcine ngaleyo call ya Monday ethi sizobiza ku hearing. Namhlanje asikaze sibize ku hearing. Babukeli bethu bakwaDukuza TV, nansi incwadi umama abekhuluma ngayo. Nakho nama signature la kusayiniwe la ayisayine khona. Kusayine nje ubaba wengane, kwasayina yena umama, kwasekusayina iPRO noma owayesayina on behalf of PRO yasesibhedlela. Okusho khona ke ukuthi umama wazama ngakho konke okusemandleni ukuthi enze izinto ngendlela eyiyona baze besho nangesilungu ukuthi yonke into it must be on black and white. Akuyinto exactly umama ayenzile esibongayo kakhulu lokho ukuthi okumqondo omuhle ngoba ukukhuluma nento ebhalwe phansi akuzofani. Njengoba usho ukuthi nawe udokotela washo wamtshela naye ukuthi kuningi asengakuphika ngoba ifayila le eyoqala eoriginal yaduka noma yalahleka. So sekukuningi ukuthi akhuluma noma yini ayithanda ngenxa ukuthi ifayila ayisekho. Babukeli bethu noma ngithi nje Mzonsundu nina mzwa kwethu siyacela ukuthi kulesi simo esibhekene naso siyazi ukuthi ke abasebenzi kakhulukazi eindaweni zikahulumeni sikhuluma ngawo ama home affairs nazo ke indawo zasesibhedlela nasemaklinik izona indawo ihamba itholakale abantu bethola ukuphazamiseka noma ukuhlukumezeka, kodwa ukuzona indawo esuke silindele ukuthi ke sithole kuzona usizo. Njengoba umama nje eshila ukuthi ke wafaka i-dispute noma ke isikhalazo kusona isibhedlela wasifaka futhi ngendlela enhle bamtshela ukuthi ke bamthembisa bazomthinta bamnikeza nezinsuku nje beshila ukuthi babeka luphusuku, kodwa since from there noma kusukela lapho akaze baphinde bamthinte. Okusho khona ukuthi ke basamukela isicelo sakhe njengoba basayina basho ukuthi ke kuzoba ne-hearing. Okusho khona ukuthi ke icala likhona okuyinto ke eyagcina ingenzakalanga. Ebesifisa ke nina babukeli bethu bakwaDukuza TV makhona abanezindlela noma abaziyo kube nendlela esoncidisana ngayo ukuze umntwana athole ubulungiswa ngoba usemncane kakhulu umfana una 14 years. Besizofisa nje ukuthi mhlambe sizomveza ngezansi noma la limele khona ngesimo sokuvikela isithunzi sezingane babukeli bethu bakwaDukuza TV. Okubhlungu kakhulu ke manje ukuthi into edabukisayo kulento mawuthwalela mbukeli bethu bakwaDukuza TV umfana waphuka mawubuka i-x-ray yakhe uphuke amahlandla amabili noma ngaphezulu kwakhona kulendawo ekhrekhile, but uphuke nje amahlandla amabili ahlukene, kodwa wakazi ukuthi afike ngosuku esibhedlela bephinde bamdedele ngalo usuku engafakanga khonkolo, efake nje lento ayishoyo umama eyayisabhandisha base bambhandisha ngaphezulu kwayo ukuthi ibe ibambile kwesikhashana aphinde abuye kulo 7 days abawushoyo. Wabuya kulo 7 days njengoba kwakufanele ke afake insimbi. Udokotela omkhulu uyasho ukuthi ke insimbi awupheli u10 days ingafakiwe. After 10 days so kungasokwazi ukuthi ke ifakeke insimbi ngoba umntwana usemncane, amathambo akhe ayashesha ukukhula, akhula usuku nosuku. Njengoba echazile nomama ukuthi ke khona la abathi mase bechecka khona bathola ukuthi ke ithambo lomfana khona la selihlume khona lahlangana, so akuselula ukuthi bephinde beqale phansi benze okunye. So sekuzomela ukuthi alinde njoba ena 14 kubo 15 16 17
up to 18 years kuyimake bekwazi ukuthi bemtreat ke manje kube khona lesi simo abangakwazi ukuthi benze ngaso okuyinto ke engabe ayenzakalanga mase kuthiwa bakwenzile konke bekufanele bekwenze esibhedlela ngoba umama uyasho ukuthi ke alukho nolodwa usuku aleqayo ababemcele ukuthi afike ngale sibhedlela kodwa into eyilekho yenzeka wayelokho ebuyisele ekhaya ngoba wafika elimele umntwana wabuyela ekhaya ngosuku lokuqala wahlala 7 days uthe mayibuyela wahlala usuku olodwa walala usuku olodwa esibhedlela baphinde bamkhipha futhi so siyacela nje babukeli bethu ukuthi makukhona okhona onendlela noma onolwazi noma onosizo esingakwazi sibone ukuthi senze njani enganeni asithinte ezinombolweni zethu ezihleze ezikhona lapha ke kwaDukuza TV mhlambe naye umama besocela ukuthi ke ashiye inombolo yakhe yocingo ukuze mhlambe makukhona abafisa ukuthinta yena direct babuzwe mhlambe beze ukuthi isimo somntwana sihamba kanjani ngoba siyazi nje bezobuyela mhla ka24 kuyolo ephezulu kukhona impendulo abazo noma azobuya nayo umama mhlawumbe ababukeli bethu abafisayo ukuthi belandelele udaba lengane bazi ukuthi lihamba kanjani mawami kubhlungu kakhulu kodwa ke siyakuthembisa ukuthi ke njengoba usulibikile udaba lakho kubabukeli bethu bakaDukuza TV ikhona indlela ngoba thina konke esikwenzayo siyake sithanda ukuthi ke silandelele kuma comment abo ababukeli noma eziyalweni zabo abasinikeza zona nathi mase kuyima sithatha izinyathelo ngoba siyathanda ukuthatha izinyathelo kodwa siyake singathandi ukuyisusa la kuthina sithathele kuma comment noma kuyinkulumo abayikhulumayo noma besithumela abangasithuma khona ababukeli bethu kukhona lonke uhlobo labantu ongalicabanga abanalo lonke uhlobo sizo so thina sesizokuthi ke mase bekhulumile lokho abakukhulumayo sithathele kubona senze lokhu ekufanele sikwenze ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngothando mawami and kuba bhlungu kuthina baphathi noma zikhulu nje zakwaDukuza mase sifikile sayenza umsebenzi wagcina ungafikanga noma sangabuya nempendulo kubabukeli bethu ababukeli bayathanda ukuthi ke makhona udaba sonke isikhathi libuye nempendulo enhle so ingakho ke nathi zama konke okusemandleni masisiza senze sure ukuthi siyalandelela udaba luzolifike esiphethweni salo esisiphetho esifanelekile noma esizojabulisa umuntu osike ecela usizo siphinde sibonge nje kakhulu mama mnana ukuthi nje ukwazi ukuthembela kakhulu kwiDukuza TV ngoba njengoba nisithembile kusho ukuthi khona imisebenzi iyabonakala phinde sibonge nabo kakhulu ke ababukeli bethu ngoba ngaphandle kwabo ayikho into esingayenza mama bengicela nje mhlambe makukhona osafuna nje noma usafisa ukuphefumula ukuphefumula then masuphinda ubiza nenamba yakho yocingo ukuze ababukeli mabefisa nje ukuthi bekulandelela udaba lengane bekwazi ukuthinta ecaleni siyabonga ngiyabonga siyacela Nkosi yami ukuthi makuthi khona ongaba nalo sizo ngoba isibhedlela ngempela sisicekele phansi kakhulu ngoba bebenalo ithuba ukuthi umntwana bamdlulisele esibhedlela kwesinye uma ukuthi babone ukuthi kugcwele ngalendlela udokotela asho ngayo ukuthi bayaxolisa ukuthi isibhedlela zigcwele belikhona ithuba ukuthi bamdlulisele kwezinye ibhedlela kodwa abakwazanga ukuthi bamdlulisele siyacela bakithi makuthi khona ongaba nalo sizo ngempela siyathemba ukuthi njengoba sibhalele la ka TV ukuthi kukhona mhlambe la esosizakala khona ngoba ngempela yonke leminyaka lena inzima ngempela umntwana kwayimanje usadinga icounseling kuningi adlula khona usuku nosuku kuningi adlula khona unemibuzo eminingi asenaye engakwazi ukuyiphendula uyacabanga ukuthi leminyaka emingaka sihleli silinde ukuthi usazoqala phansi ayofaka insimbi yo akekho umzali ofisa ukubona ingane yakhe idlula kulento le adlula kuyona njengamanje uyazi uDr Muhle the first day engitshela ngensimbi sebemfakile ukhonkolo ukuthi ngakhala kanjani ngoba ngiyazi ukuthi uyayisaba but kuyaphoqa ukuthi udokotela omunye ukuthi angitshela ukuthi mina emqondweni wami sengifakwe into yensimbi iyona engifakwe yona nje hayi ukuthi umntana udinga insimbi ungenze ngazizwa ngazi ukuthi nje angazi ngumzali onjani noma akangiphathanga kahle ngazi ukuthi nje angifunde la ngudokotela kodwa kwakungamela ukuthi akhulume kanjalo yena nepatient kwakungamela akhulume kanjalo ngiyacela bakithi makuthi khona ngempela abanosizo nesizeni umntwana akwazi ukuthola usizo akwazi ukuthi eye esikoleni isport uyasithanda ngempela because uzowatshela yena udokotela ngawo mhla ka13 mayethi udokotela hayi uyokwazi ukuphinda udlala kodwa hayi manje wathi yena hayi kodwa wema uyazi ukuthi uMessi uneqakala lensimbi okhombisa ukuthi lo muntu ngempela uyayifuna lento lena ikuyena
njengoba sibabuka bedlala kubhakabhaka koKaizer baqale njengabo kanje bedlala endaweni ezasemakhaya uke waya ke eThekwini eyoyiveza ikhono lakhe ngoMeyi bekumele ngoJune aphindele and we excited ngalendlela ethi ma showcase ngiyosayinwa amathimu nami ngodlala ibhola elikhokhelwayo ngonyaka ozama mhlambi mangiba senhlanhleni ngithathu so konke lokho kuyena njengamanje kufana nento eshabalalayo eMayizoland iminyaka emingaka ehleli ekhaya so asikho isport asokwazi ukuphinda lidlale and there's no amount of money engamduduza kulento odlula kuyona njengamanje because impilo yakhe imile kuyena ivele yami and isazoma ngoba esikoleni ingane ezimaziyo kumanje bekugcwele la izolo bezomtshela ngegenge ukuthi we njengoba ulimele wasibanibani ama-competence bayitshela ngoba ngisho kuma-competence bebemvuma so la endaweni so igenge izomtshela ngabanye abayithi wena njengoba ulimele khona uyitshela ukuthi hayi kunawe uyacabanga ukuthi lapha esikoleni khona even ubhuti wakhe la endlini bedlala nayo ibhola wayeka wathi ngeke ngize ngijikwe ingane encane yasekhaya izongibona esegroundini mama bayicomele cabanga ke esikoleni bangakanani kade edlala nabo ibhola abazi ukuthi wey umthoko uma sekufike yena sayomhleka ingane sazohlekwa vele usazohamba ngalezi insimbi sazohlekwa izingane so i-trauma sazoba khona nje ngenye indlela eningi akuzoma manje kuningi asazodlula khona siyacela kakhulu kaDukuza nisize Nkosi yami ongaba nalo usizo ke nisize ngizoyishiya inamba yami yocingo engingakwazi ukuthi ningifonele kuyena makuthi khona abanosizo ngizoyishiya uyibize makho nesidlo 078 078 10 54 299 yebo inamba yami leyo ngiyabonga siyabonga nje kakhulu mama siyabonga nje ukwesethemba nanesikhathi sakho nje usinikeze sona mama siyathembisa ukuthi ke njengoba usulibikile udaba uNkulunkulu uyangenelela nababukeli bethu nje bakaDukuza TV bayangenelela ngayo yonke indlela base siphinda nje sicela ukuthi ke siyafisa ukuthi ke ngoba konke lokhu kwenzeke ngenxa yodokotela mawuthi uyabheka ngoba konke kukubona unesi alukho udaba olithinta unesi la mawuthi uyezwa nakancane ngeke ngithi mhlambe ukulekha kolwazi nakubona kodwa ubudedengu ngoba mawuthi uyabona lento ayidingi kakhulu ulwazi olujulile olitheni but kuba ubudedengu akekho umuntu ongathi ephuke amahlandla amabili abuyiswe ekhaya ngosuku lokuqala aze kuthiwa kabuye after 7 days kuwo wonke lo 7 days kuzobe kwenzakalani so nje siyacela ke nina bodokotela nabezwayo ukuthi udokotela noma umuntu oyinikele ukuthi asize abantu akaye ngoba efisa noma kuyinto engaphakathi ngoba akukuhle kahle babukeli bethu ngoba endleleni udokotela munye akhulume ngaye kumama uyazi ukuthi akusiyo inkulumo engakhulunywa umuntu owumsizi noma owumlaphi ngoba thina silela ukuthi udokotela noma into umuntu ezodlula emhlabeni udokotela akaduduze kube ngathi akezodlula kanti nomuntu usedlulile kodwa indlela abatholakala bekhuluma ngayo ayamukelekile so siyacela nje Mzontsundu nawe mphathi wesibhedlela waseStenga ukuthi at least kodokotela abasebasha ngoba kuluntu bele kube phika omunye phika ngomunye akube khona udokotela omdala ose professional kubizinga lobudokotela ukuze kungabi khona ukuphikisana okuyena ozohleze bahola kungabi umholi ongekho ohola asekhaya ohola ngefoni okuyinto enkinga kakhulu sibonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDukuza TV isikhathi nomsana othando enisinikeza lona nesikhathi sicela nje niqhubeke njalo nokusubscribe ni like ni comment ni share ukuze